Alright, ngokukhulu kuyithobo khambelana nenhlonipho. Igama lami nginguSiyabonga ngwakwaMpungose. Sesifikile emndenini wakwamnikathi la kuvele khona umshophi la kudlule khona insizwa eyaziwa kakhulu ngokuthi umapona ke insizwa nje yasendaweni yaseMpophomeni. Obungathi mawuyibuka uyitshela mhlawumbe uphazamisekile kodwa ubeqikelela ukuthi usuku nosuku yaya endaweni yaseRenki ahamba afika iclean ihlanzeke. Namhlanje kasefikile ama members nobuholi bweAfrican National Congress ukuzobhonga eMswanini. Njengamanje ukhona uChief Whip la uMajozi kodwa ngizoke ngikhulume noXaba. No, ngiqala ngibulise nje Mpungose, ngibulise nakumabukeli bonke. Kube indaba eshaqisa kakhulu. Kube into nje esithusayo, especially ke since kade singazwanga ukuthi mhlawumbe uyagula okanye khona into emphazamisayo empilweni. Uzosekuthiwa nje hayi utholakale elele after kade kubonakala insuku engabonakali. So kube izinto nje ethusayo. Mfowethu uma ungachazela umuntu ngoba abantu abasibuka bakude, uma ungasinika i-character yamapo bekuwumuntu okanjani yini le enza nivuke ekseni niyamalunga African National Congress nize la ekhaya upholi? Mpungose mfethu uMapo I think abantu abaningi bayamazi la eMpophomeni. Ubekade kuumuntu ongakuthanda ukukhuluma. Ekade kuumuntu ongeke umbone exabana nabantu but kuumuntu othandela nje ukuthi aclean eRenk. eRenk sokhumbula ukuthi kuke kwayini nebhizi enkulu lapha eTavelo ePol Store. So abantu abaningi bebehlala khona kuphuzelwe khona kugcine sekungcole eRenk. Waba uyokuqala umuntu owathatha initiative yokuthi leya ndawo ngaphandle ngokuthi athole inzuzo akwazi ukuthi ayiclean. Up until usuku lokugcina njobe ngasekho ubukade usambona esacleana lapha eRenki kodwa futhi kungakona ukuthi into ayenza ngoba enama expectations athile noma khona afisa ukuzuza kodwa ukuthi ube umuntu ade ithanda inhlanzeko. So okuyinto nje mokuthiwa uchaza uMapo iyona ndlela esingakwazi ukuthi simchaze ngayo nangendlela futhi esohlala simkhumbula ngayo. Mfowethu kuyasibongisa kakhulu. Qando yiphi into mhlawumbe ongathi umkhumbula ngayo uMapo nje kuwena ehlezi sengqondweni yakhe? No, ngibonga Mpungose. Mhlawumbe kubaluleke kakhulu ukuthi uMapo beside ukusebenza eRenk kodwa ungumfowethu nje. Uma ukhumbula ukuthi sasimbiza ngoToyota Hips sahlala naye ibhola. So ungumfowethu nje siyamazi sikhule naye. Ungumfowethu nje kade simthanda kakhulu. Mfowethu ngikhona ngoba sengize nganibona uyayisebenza yami izodlulela lapha phambili. Njaba nje kunoChief Whip uSicelo umfowabo Majozi ngicatha abantu abaningi bahlezi bembona ke ohlelweni mayenza lolu hlelo lwama uniform maqala unyaka. Sicelo yini enivusa ekseni niyamalunga African National Congress ukuthi nize namhlanje emndenini wakamnikazi? No, sibonga mfowethu Mpungose sibulise nakubalandeli bakho be-broadcast. Into enza ukuthi sifike la emndenini wakamnikazi ukuthi sizobhohla nje eMswaneni. Inhloso yokuthi size kakhulu sivuke ekseni silale sizwe indaba ezibhlungu zokudlula kamfowethu. Noma usuthola ukuthi bese kunesikhashana engabonakali sike sithinteka na ngobani njengoba kade seshilo nomfuthu uXaba sithinteka njengomuntu okade kuumuntu okade ezinikele esebenzela umphakathi. Ukusebenzela umphakathi kwakhe ikona okade usibeka phambili thina ngoba besebenza hayi ngenhloso ukuthi khona into efisa ukuthi ayizuze even noma kuba khona isipothu ngufisa ukumupha sona mhlambe semali ebehlala asinqabe bengeyena umuntu okade esebenza ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi athole imali kodwa uNkulunkulu bemuphe nje isiphiwo sokuthi uthanda inhlanzeko. So kusithintile ke kuthina because siyazi ukuthi ungaba khona imisebenzi uthola ukuthi umasipala uyazama ukuthi ulungise iRenk uyiclean kodwa akufiki la kulelo zinga lelo kodwa yena ebezinikela voluntary ukuze wonke umuntu ofisa ukuthi mayehamba noma uya eMaritzburg noma eHowick azogibela endaweni ehlanzekile. So nje sibhlungu kakhulu sizofisa ukuthi sisondele emndenini hayi ngoba kuyikuthi mhlambe sekuyile ikhathi zokuthi sesiya ukuvota. Yes siya ukuvota but hayi ukuthi ngoba size la ngenhloso yokuthi sizocampaigna njalo kuthiwa sivela ukuthi ngoba naku socampaigna kodwa ke la into enhle kakhulu la eMpophomeni ngenxa yokuthi umuntu kwaba nenhlanhla ukuthi futhi kuyona le ward le engikuyona engosihlalo kuyona walida na kuyona
amalunga nje ethu akhongolose ubuntu in particular mase kukhona umuntu omunye wethu odlulile sike sifisa ukuthi sisondele khona ila sihlangana khona sibumbana khona sitshengise nje ukuthi siyimpophoma ehlangene eunited namanje ngakho ke sisivukela ekseni hayi ngoba ukuthi sizovele usiqhube umkhankaso wethu ngoba sisafisa ukuthi vele abantu bayivotele iANC kona kodwa hayi ke ukuthi ngoba nakho kushoniwe sizosebenzisa lelo thuba lelo besithi asicacise lokho baba uMpungose siyabonga nje ukuthi nathi sithi masiphuma sihlangane nawe so sizibophezelile nasemndenini ukuthi sizowenza sure ukuthi yonke into nethambo lamfowethu lifihla ngendlela enesizotha nangendlela ayideserve njengomuntu ekade umuntu okade siza kakhulu emphakathini mfowethu siyabonga kakhulu ukuzwa lokho amalungu lawa African National Congress asefikile ukuzobhonga emswanini emndenini wakamnikathi mhlambe kuwena usibukela ngoba ngibonile abantu abaningi bayasibhalela kakhulu ukuthi lensizwa bayazi kakhulu abantu basePopman u20 wakho 50 ungakwazi ucontributor nasemndenini ikhadi lona lele kuvezela lona engizophinde kushiyele lona nasekugcineni lalo ilunga lomndeni lala ekhaya ukulekelela ukuthi nje kuthengeke namakhandlela nazo zonke lezi zinto siyabonga kakhulu bafowethu ngokuhle enikwenzile into yakho ngizoyisebenza ngizoyidlulisela kunobhala ngibone ukuthi sisebenza kanjani siyabonga sebenza kakhulu yaxaba